Igama lami nguNcomeka Hlongwane, ngisendaweni yase-Sunshine. Namhlanje usuku lwami olukhulu, ngilethelwa umembeso. Umembeso ulethwa uLindani Nyathikazi, udanda usikiza wami. Angikaze nalubona uthando lunjena, wena udalelwe mina, umdalo ungenzele Ngoba nje wena. Ngibona naba abantu bedekho bayenza, abaqobayo bayaqoba, abapheka abaphekayo, kumnandi nje, kuyaphithizela, sizojabula. Nabetende bayaqhubeka bayafaka ukuze uma kwenzeka imvula inetha, wonke umuntu abe covered. Asijabuleni, kube mnandi, enjoy. Esuka kumdali, awena uyingelosi. Esuka kumdali, awena. Sanibonani. Mina ngiwuphumelele wakaHlongwane, usisi kaNcomeka, usisi kaNcomeka omdala. Njengoba sihlangene namhlanje, sihlangene ngomembeso wakhe. Umembeso wakhe uNcomeka. Siyabonga uNcomeka ukuziphatha kahle. Siyabonga futhi ukuthi ene eminyakeni yakhe uthole umkhwenyana omthandayo, naye futhi amthandayo. Siyabonga nje, siyacela ukuthi-ke umcimbi uhambe kahle. Siyathemba futhi ukuthi uzohamba kahle, ngoba konke esesikwenzile bekuhamba kahle nje, akukho esikubonile oku-wrong. Nalokhu kwenzeka namhlanje, siyathemba ukuthi kuzohamba kahle. Yonke ngizohlala. Hawu, insizwa eningi zoma zamushela kodwa zahluleka. Wena uthembisile ukuthi uzoletha umalume bokhuleka. Wena uzongishada, uzongithanda. Wena uzongishada, umalume bokhuleka. Wena uzongishada, uzongithanda. Wena uzongishada, umalume bokhuleka. Dani, ngicela uthumele umalume bezoletha inkomo. Ungakhohlwa nokuphatha amamila amabili.